Kuthiwa ngikuthandazele, ngikukhulekele baba, ngifuna impilo yakho, ngiyifune ngize ngiyofika endaweni yasemakhaya. Ah, ya, manje nginenkinga baba, ngibona impi obhekene nayo. Ngibona abantu baba banithakathayo, kodwa manje angazi kahle. Uthi uMoya oNgcwele angihambe ngize ngiyofika endaweni yaseMatatiyela. Yebo mkhulu. Uyayazi indawo ekuthiwa ike Matatiyela? EMatatiyela ila ngakhulela khona mkhulu, ila ngizalwa khona khabo ma. Ayi, Nkosi yamakhosi. Ngekhabo ma wakho lapho eMatatiyela. Yebo mkhulu. Uthi uMoya oNgcwele angikhuleke baba ngize ngiyofika endaweni yaseMatatiyela, mina bese ngiyathandaza ngoba khona into eyisibopho empilweni yakho. Wena mawuqala uthi uyakhula kunesibopho baba esikhona, kodwa esihamba bese siyakulandela. Wathi uMoya oNgcwele mina asithandaze kakhulu ngoba waqala wena ukusetshenzwa usendaweni yaseMatatiyela. Amen. Manje ke baba, bathakatha umndeni wakho lapha, okay? Wagcina nawe sowuthakatheka. Amen. Manje funa ngivule indaba yenhlanhla ngoba wena ubona ubalekelwa inhlanhla wena. Kakhulu mkhulu, kunzima. Uyabona manje uthi uNkulunkulu wena ngisho singathatha umuntu wesifazane simbeke eduze kwakho kuyaxatshwana. Amen. Kuyaliwa, kuvuka izichitho zime ngezinyawo bese kuyahlukwana, kuthiwa kuhlukwana, athi omunye ngiyaduba nomunye athi uyaduba. Amen. Lalela ke ngoba ngifuna ukukusiza baba. Yebo. Ukuphi nendawo manje? NgisePitori mkhulu, eSoshanguve. Ngizobe ngiseGoli maduze nje. Yebo. Ngizoba seGoli maduze nje, ufuna ukuthi ufike uzongibona. Kunomuthi efuna uwuthole, uyangizwa? Amen. But lo muthi mawugquma ngawo, funa mawugquma ngawo, basho njalo sikhulu bathi mawugquma ngawo funa ukhulume. Angazi ukuthi ubani uMadlisa, uyabo? Ubani mkhulu? UMadlisa. Inkosi yami. Madlisa, Madlisa, Madlisa. So uMadlisa umfowethu osahamba, kodwa kuyi-nickname naye, kwakunguMekezi igama lakhe, usahamba emhlabeni. UMadlisa i-nickname yomfowenu owashona. Yebo. Lalela-ke, ngizokunika umuthi. Inkosi yami. Ngizokunika umuthi uwusebenzise, uthi uma ongcwele khona umuntu oyidlozi kuwena ekuthiwa uMadlisa. Yebo. Ngizokunika umuthi uyokhuluma naye lo muntu ngoba sashona. Usashiya mkhulu. Yes, lo muntu uyena okugadayo. Wena uneyinkinga, uyakusiza kuvikele lo muntu lo. Amen. Uyabona baba, lo muntu engikhuluma ngaye ngithi uMadliso washona uyidlozi kuwena elihle. Uyayazi into ekuthiwa iUnisa? Enza njani? Uyayazi into ekuthiwa iUnisa, UNISA. EUnisa ngangisebenza khona mkhulu. Yilalela ke. Uyabona ke UNISA? Yebo mkhulu. Bakubekela umeqo wena waxebuka izinyawo. Babekhipha emsebenzini bekuzonda, bakhitula ukuthi uxoshwe emsebenzini. Wena funa ngabe uhamba ngewheelchair. Kodwa umona wasuke eUnisa. Yebo mkhulu. uNkulunkulu uzokusiza baba. Amen. uNkulunkulu uzokusiza, uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu uyabona. Amen. Lalela, uthi uMoya oNgcwele. Lo muntu ekuthiwa uMadlisa, so njengoba esashona uyena okhuluma nami manje. Since mina ngikutshela ukuthi khona umuntu ekuthiwa uMadlisa ngingamazi. Amen. Khona into efuna ngabe uceba ngayo wena, wena funa ngabe unemali. Angazi ukuthi uhlupheka kanjani. Mkhulu, ayi ngidonsa kanzima mkhulu, yazi angisazi ukuthi kumele ngishone kuphi, ngiyenze ngisabathi ngiyazama, hayi ngisebenzele emuva mkhulu. Funa ngabe unemali, lo muntu ekuthiwa uMadlisa wakini uyangitshela ufuna ngabe unemali kodwa uthakathiwe. Amen. Ngizowaqaqa lamafindo uma ngifika eGoli. Amen. Into enjani lento ekuthiwa i-lithographer? I-lithographer umsebenzi engiwenzayo mkhulu wokuprinta, kusho ukuthi ngiyaprinta mkhulu. Uyi-lithographer wena? Yebo mkhulu. Lalela-ke, uthi lo muntu wakini owashona, ngoba mina ngikwazi ukuthi usebenzaphi. Yebo mkhulu. Uthi lo muntu wena ngikutshela ukuthi into ozogwilika ngayo wena efuna sivule iminyango kuyona. Into ekuthiwa i-lithographer, okay? Yebo. Mina ngifundanga lelo gama, ngiqala ngisho ukulizwa ukuthi le khonto ekuthiwa i-lithograph, angiyazi. Yebo, ayititle yana semsebenzini imayelana ne-lithographic printing, mkhulu. Okay, into eqondene nawe le yenziwe wena. Yebo, mkhulu. Lalela ke, ngizokuvulela into zakho, baba. Amen. Ngizokuvulela into zakho, zizokhanya futhi. Amen. Zizokhanya. Umoya ongcwele usho njalo ukuthi zizo. Hayi, umoya ongcwele, kunenkinga baba. Uyabona baba, ufuna mangabe ufika kumina, uzo uze kumina eGoli. Njobe ngize eGoli, funa uma ufika kumina. Yebo. Ngithandaze. Amen. Ngibona umuntu edutshulwa. Amen. Ngibona umuntu edutshulwa, kunomuntu ozodutshulwa. Ayibo. Kunomuntu ozodutshulwa engenzanga lutho, kodwa kwakhiwa ukuthi alimale ngengozi bese ayashona. Wake waqala wasikazwa imoto lo muntu, but this is not akuwena. I will tell you, uNkulunkulu uzongisiza ngikutshela ukuthi uba lo muntu. Amen. Lo muntu, oh Jesus, unezinkinga empilweni yakhe eziningi, semdala. Semdala, ngizolisha igama lakhe ngoba uNkulunkulu uzolikhuluma manje. Ngilinde osikhulu balikhulume legama leli. Amen. Uyamazi umuntu ekuthiwa William Ebenezer? Oh, Nkosi yami, umalume nje. Uyamazi umuntu ekuthiwa William Ebenezer? Umalume impela. Umalume wakho? Yebo. Uzodutshulwa baba. Nkosi yami. Lo muntu engikhuluma ngayo ngisho ekhanda ungwevu. Eish, ukhulile umalume, uye umuntu engiphila naye ngoba mkhulu kuyo yonke into engiyenzayo ngihamba naye. Fika nomalume wakho ngimthandazele baba, kuzinto embi kuyena. Ngibona igazi kodwa kuthiwa kunomuntu ekuthiwa William Ebenezer. Ozoshona baba, uzodutshulwa abantu lo muntu lona. Amen, mkhulu. uNkulunkulu akusize. Lalela, uyabo lo muntu engimshoyo ngithi mina uWilliam Ebenezer. Amen. Mangithandaza manje. Amen. Bake bazama ukuthumela isilwane kuyena, kwakufuna inkinga isilwane ebusukelele. Oh, Nkosi yami. Amen. Uyayazi indawo ekuthiwa eDobsonville? Ikhona la eyakhe khona kumalume lapho. Umalume wakho wakhe eDobsonville. Yebo. Uthi uNkulunkulu kunento eyisilwane eyathunywa kumuntu ekuthiwa uWilliam Ebenezer. Bayithuma abathakathi ehamba yazi yafika endaweni yaseDobsonville. Amen. Bazomzuza, bazomqeda. Bazombulala. Amen. Kunempo obhekene nayo khehla, uNkulunkulu akusize. Kunenamba lokhu ibhalwa abantu la, ucele bakubhale yona ku Facebook eyasisilelo waseGoli, ukhulume naye kufake egroupini yaseGoli. Amen. Mekwangena egroupini yaseGoli uzokwazi ukungibona. Nomalume wakho ufuna azongibona special, ngimfuna special. Amen. Ngizomnika umuthi futhi mekufuna kuhanjwe, umtshele ukuthi mekufuna kuhanjwe kuyocusha umuzi oseDobsonville ngoba yilezo fela khona eDobsonville bambulala abantu. Amen. uNkulunkulu uzokusiza. Kwanzima manje. uNkulunkulu uzokusiza. Hayi baba, ungasakhala manje ngoba.